Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nesthembu, guys. Izgaxa. Kunobhuti laphayana, umalume, ubaba, uvela kwi YouTube channel ethi Siyabonga Ngudla Dlamini. I-video ithi daily reports platform Mseleku Uthando Nesthembu. So kunomalume okhuluma lapho, ubaba ubhuti. Uveza ukuthi ke usize ubaba Mseleku beqale ukushutha Uthando Nesthembu usizini 1 kwangabe kusahamba ke kodahle phakathi kwabo. Angakakhulumi ke ngobhuti we guys, indaba ye interview yakhe ephelele o leya episode o podcast. Angikhulumi ngakho konke asekubalile sizokwenza. Bengikuthuma hamba uye lapha ku channel ulalele ukuze mase sixoxa ke sibala izinto ezishiwo obhuti nesibonayo ukuthi cha lezi siyayikholwa ngezinto ayishilo. Ukuthi izinto ayishilo ngicabanga ukuthi sonke siyayibona, siyibonile. Uthi ke ubhuti ubaba Mseleku ufike umalume, ubaba Mseleku ufike kuyevele nemali. Kodwa into abona ukuthi ubeyithanda ifame. Asishiye efame sizobuye sikhulume. Uthi ke ubhuti umalume futhi ubaba Mseleku uhlakaniphile, unobuhlakani obukhulu. Ngicela ukunenzela isibonelo guys because niyathanda ukungibuza imibuzo nami nginiphendulela imibuzo. Niyakhumbula ubaba Mseleku etshela ekhuluma noSibindi noLwandle ngoThanks Ma. Indaba inoThanks Ma. Asiqale sikhuluma uThanks Ma wa social media. Walaba ku social media babuka Uthando Nesthembu base bekhuluma ngoThanks Ma. Nina guys ngifena Uthando Nesthembu ngaleyo season leyo, season 1 season 2. Kwaba khona loqalile wakhuluma ubaba Mseleku wathi ufuna ukumsuka ngokwe social media ngoba ngase bifuneka le ntombazana because bekuyipage lo mama le eliqalile indaba olosisi ukuthi lo baba lo uthwele. Kwaba khona ke lo dingida ukuthi uThanks Ma vele wamsana nani. Buka ukuthi ubaba Mseleku kwenze njani. Ake sithi ba 1000 ababe kuleyo conversation yokuthi ubaba Mseleku uthwele o i-comment section yayi over 1000 okusho ukuthi kulo 1000 abantu abanomudla wale ndaba ukuthi uthwele and uThanks Ma uchaza u1 2 no 3. Ubaba Mseleku ke wasefika kuThando Nesthembu waba ne-episode la ebizwa khona uSibindi noLwandle wabatshela ukuthi uThanks Ma ufike kanjani. Ake sithathe ke siyise kwi-reality. Angithi uLwandle noSibindi ingane zababa Mseleku kuzokwenzeka futhi besheshe bazi ukuthi kwenzakalani gogo wabo. Kodwa manje ngoba sekune chaos ku social media and le chaos le iqale kwangaba sengathi iyamdida. Yase le chaos le yafuneka kuThando Nesthembu ngoba lento yokuthi abantu abawu2000 bathi ubaba Mseleku uthwele ngeke beqagele ingoba bembuke ku TV show. Base indlela yokuthi abaphendule ubiza uLwandle noSibindi abatshele ukuthi ke ugogo wenu wagula ngenze nje ngase ngifika nalentoko yokuthi mase ngiphumelela ngizokwenza into efana nale kwaba khona uThanks Ma. Wena sewutsheliwe phela ukuthi ubaba Mseleku akathwele ngalo Thanks Ma uthi wena isona sithwalo. Uyabona ukuthi owakho umsebenzi yini ubaba Mseleku kwenze njani wena umsiza kanjani. uThanks Ma uMseleku wayengachazela uSibindi noLwandle kodwa kuThando Nesthembu mawubuka leyo episode nawe ngendlela ebekwe ngayo uphandle ukhomba imoto eziningi
and uyasho ukuthi kubalekile ukuthi ngimtshele lokho. Kodwa ke kubalekile ukuthi ufix SA lo hlebayo uhambe ekhomba izinto ezingekho ethi hayibo yini leya ayizwe le ndaba. Ukuze ke kusale kuye ukuthi Mseleku uthwele noma akathwele. Yilapho Mseleku sesichazela khona ngo-thanks ma ngoba le yancazelo wayetshela thina. Ukuthi ke noma ningasho ukuthi ngithwele kodwa kahle kahle nakho okwenzeka. Futhi ukuze sikholwe uxoxa nezingane ngoba ukuba ubexoxa noma yini besizothi hawu amakhosikazi akhe ahlale engayazi into ebaluleke kangaka. Why? Siveza ubuhlakani ke. Number 2, naphinda futhi nina nayiphinda le ndaba le ukuthi hayibo konke singayiboni kahle, konke singayiboni kahle. Senikhuluma ngobani? Ngonkosikazi kaMseleku lo ongasekho emhlabeni. Usethena uMseleku usesibizela ulungelo. Sebeyaqala bayaxoxa nolungelo. Angithi usezosixoxela manje uzosinika ukuthi kahle kahle nakho okukhona nakho okungekho. Kufakazela into eshiwo lo yabhuda ukuthi hayi unobuhlakani bona, ubuhlakani bukhona. Kodwa mawuyithatha ngokuba emotional uzovela uthi hayi lo baba kanti uyifunda yonke lento oyishoyo necrew yakhe. And ngesikhathi sithona lo baba ubuya nayo yonke lento ayibuyise kuwe ngendlela ehlobisekile. Mase kubuyasho ukuthi hey kodwa avenali iqiniso ave suthanda ukwazi. Mase niyangibuza ke guys mina ngeke ngisaniphendula. Sikhulumelani ngoba Mseleku ngoba niyambuka ngithi mase kuyavuka ukuthi phela lesho sizoyikhansela. Ngeke nikhansele leyasho kunomangwabe noma yini. Nganitshela ngathi irole yamayini nomangwabe iphi. Nina invele into ningafuni ukuyibuka la eduze niyibuke nge-TV. Leyasho ngeke uyikhansele kusekhona umangwabe noma yini. Kodwa ngomakhumalo nomacele besingayivala fast. Why? Umangwabe uyilo nkosikazi lo ohambisana negroup eningi komama. Ngubani? Akancengile. Manje ngeke phela sithi thina hawu konke esisolayo akuvalwe la. Yabo. Kanti noma yena ubuye umayeni abengathi khona izinto ayidikilayo masithi hayi. Okusho ukuthi ke konke lana ku smooth bayikhethele ayisavaleki kisho. Uzophinda ubuye futhi engikutshelile ngeke uyivale leya show. Mawuthi wena ufuna ukuyivala kukhona umangwabe oshoyo ukuthi mina mangwabe ngizoba selfish njengawe. Ukhansela leza inkulumo eziphuma kumama. Sisale ke nakho kumemeza ukuthi kodwa yilo baba ubuye ekhulume kanjani ngamakhosikazi akhe. Umile nje umangwabe noma yini. Yabona kubuhlakani. Manje ubuye ungasakwazi ukuthi ikuphi oyiqiniso nongalona iqiniso. Mase niyalwa ke hayi mase nilwa ke guys vele ukuthi ngathi nganibona ngizonihleke eduzane ukuthi manje nilwela omama abahlala egcekeni elilodwa ngempela yini. Nje namhlanje masingathi siyaqagela benzeni usuku uqalile phela asazi. Kodwa bengizofakazela into eshiwo umalume. Awuyiboni ke into eshiwo umalume ubaba Mseleku ufike wanizwa kahle ukuthi nithi uthwele. Kodwa yaqale yamdina le ndaba ukuthi why nithi uthwele. Kodwa futhi uyathi simdinile wathi hayi phela yibo labo ababuka le TV show yami. Futhi bona labo ngoba nje sebeqala bethi ngithwele angibaphenduli wazoniphendula. Njengoba ngintshela ukuthi nosibindi ngoba nimnikile namnika indaba zakhe naye uyeza uzophendula lokho kade nimnika khona. Naphinde futhi nathi hawu kanti usenonkosikazi useke washona lo nkosikazi wayithinta leyo ndaba. Namawulalela ke le interview yobaba lo okhuluma lapha yomalume yonke into ayishoyo iyabonakala. Kuukuthi ke phela manje
Sine-side likaMalume esizokhuluma ngalo ngoba sine-side lakhe ngeke uzivimbe ukuthi ngoba sakalutholela kaMseleku, kodwa lento ayishoyo uyisho ngoba nasekuqaleni mawuhlehla uthi uzofunda ngothando nesithembu ukuthi bekuyini inhloso, bathi bazosifundisa. Wathi futhi uMseleku uzomela abantu besifazane. Ngayifunda leya ngoba kwakubhalwe kuphi, ngaze ngadida ngathi mina yibo ubaba lo uthi uzokhulumela abantu besifazane ngesithembu. Yenzeka kanjani leyo nto? Ngoba phela omama basithanda isithembu, and mayesifaka namalungelo abantu besifazane kungena kanjani nesithembu? Weza season 1 ukanjalo, angibuka ngake guys isikhathi wafika ngazo, kodwa ukufunda kwami phansi ngoba ngihlehlile ngabheka ukuthi kahle bekuyini direction yeshow befuna ukuthi benzeni. Bebezofundisa ngani? Ngesithembu. Befundisa ngani? Ukuthi amakhosikazi akwisithembu anje, isithembu siyaphileka, isithembu siyaphatheka kanjani. Kodwa ngathi mina iyageja indaba yokuthi ubaba okhulumela omama ngesithembu engabe omama abazikhulumela bona. Ngaze ngathi okungenayo nasizwe iversion kaMacele ngeke siyithole. Ushilo ubhuti laphayana uMalume ukuthi uMacele uye kowayengathanda impela, futhi uqinisile ngoba uMacele noMangwabe noMayeni abayifuni ifame, kodwa bangenile ngoba besupporta ivision kahusband. Ngaze ngathi futhi siyabonga ukuthi-ke bevume ukuthi sizobahleba sibabuke ngoba-ke cha ayathandeka amakhosikazi ababumseliwe. Bevume ukuthi-ke ababe laphaya koMzansi Magic, noma phela ngesinye isikhathi sibuye sibhoreke kodwa bayathandeka. Hayi uMalume loya ukhuluma lapha ehambani imlaleli gazi sazokhuluma ngezinto ayibhalile nezinye-ke sizothi hawu cha ngishilo ukuthi hawu izolo kade ngimlaleli ebusuku kukhona okuye ngise hawu ukuthi-ke sisezwe iside lakhe. Osezofika kuyethi hayi phela fix ningajabu ukuthini, cha ngeke sithule ngaleli side seliphumile, mase liphuma iside lesibili sizokhuluma nangalo. Kodwa-ke uMseleku yena ekubeni ungqondo awu buka nje ukuthi indaba ya second wife uyithathe ngayiphi angle, yabo uza nayo kodwa usekhulume ngaye kathathu uthando nesithembu. Sekushoda lana-ke ekugcineni la eseyiqeda khona eseyivala ngoba siyazi ukuthi labo bokuthanda nesithembu khona balindele njengoba uThanks Ma waduma ku-social media. So uThanks Ma nami ngawazi ngingakabuki uthando nesithembu ukuthi hawu uThanks Ma ngoba kwenze njani. Ngayizwa futhi nami ngoba beyihleba phela nasemsebenzini babebuka uthando nesithembu, basho ukuthi hayi ubaba lo yayana unjani. Ngeke ngisho yabona ukuthi ukuhleba akufani. Laba basemsebenzini ababebuka uthando nesithembu banendlela babekhuluma ngayo nge-TV show abayibukayo beyilandela. Ngihlezi ngixakeka ngithi hayibo cha ni-obsessed ngale show. Besho-ke bethi kanti uMacele yena wayephoqiwe yini, ngithi kanti uMacele wenzeni lapho ngangayazi ngempela wegazi. Angifuni ukuqambela amanga angithina ngiyanikhohlisa emsebenzini yeyi babe obsessed ngothando nesithembu belokhu ukuthi uMacele njalo kanti wayephoqiwe yini. Nami ngize ngibuze ngithi uMacele kanti unjani, bethi nje uyahlina, bethi u-first wife. Ngithi phela kufanele uma u-first wife-ke ehlini ngoba phela shuthi ziningi izinto ezenziwe kuye engayithandi. Kanti ngisazoyibuka-ke nami ishow-ke uthando nesithembu season 1 noma ngawukhumbuli. Episode engiyaziyo nami engayibuka leyo-ke iyodwa i-episode engatshosha ngayo uMacele la engababingelelanga khona. Ngathi hawu yindaba phela engababingeleli, angisakhumbuli ukuthi episode bani. Ngaba naleyo nto-ke le yalaba semsebenzini ababehleba bekhuluma ngothando nesithembu bethi kanti uMacele wayephoqiwe yini. Ngathi mina hawu uMacele lo ongababingeleli abanye, bathi uyena. Kodwa ngayinika isikhathi
ukuze ngim-understand umacele. Hayi, mase ngimnika isikhathi zikade ziyakhala serious. Asikho-ke lapho bengizonichazela guys, nihambe nibuke umalume ukuze sizobuya-ke sixoxe izinto ay'shilo. Hawu, kodwa ngaze ngababaza-ke. Hawu, ngaze ngababaza. Angisho ukuthi konke akukhulumile kuyiqiniso, kodwa izinto ay'shoyo zonke ziyavela mase sibuka nathi. Pho kungaba njani-ke edayise lo season 1 wakhe? Ngoba singawubuka nawo. Angithi lo wakhe useason 1 wenziwe ngenye indlela. Lona osuphumile uthi bakhona bakushintshile. Yazi mina sengifisa ukuthi sibone lo wakhe. Vele kube yona ndlela-ke yokukhokha-ke akweletwa khona. Kodwa guys, angingene ey'ndabeni zabantu ngalelo hlobo, ningaze ngigaxele. Kodwa loya season 1 why bengenzi i-deal bamnike wona awukhiphe. Athole-ke leyo mali yakhe. Ngoba wabasiza phela. Manilalela, wabasiza. Ukuthi guys, enye into nami engiyinakayo. Angisho ukuthi umalume khona konke ukukhuluma iqiniso. Kodwa nike ninake. Isikhathi esiningi abantu abamthandi lo muntu obasizile. Angazi kwenziwa yini, ngisho kumabhizinisi. Ngisho abantu engike ngasebenza nabo. Abamthandi lo owabasiza. Ngisho kubangani, lo wafike waba usizo kuba khona into ebaxabanisayo. Ukhona nomunye usisi kade ngimlalele nje ey'nsukwini ebala ukuthi ubani wamsiza, wamenzela izinto ey'ningi, kodwa baxabana. Mase ibale into ebaxabanisayo, mina ngibuka ngathi kufanele yena ngabe uzehlisile. Kodwa kwaba khona into ayakhayo ukuthi akafuni ukungibona ngingcono. Hawu, usho ukuthi umuntu ongakusiza u3 years wonke ungekho kahle 3 years. Mase uba right, uvele ube nombono ukuthi akafuni ukukubona ungcono. Ngamlalela kodwa-ke guys, washo ukuthi hey, ukhona nje angikhulumi iphutha, wangisiza. Yena usethola imali, umqondo wakhe wasutheni akafuni ukumbona i-right. Hawu. Hayi, ezinye izinto guys ziwumoya omubi. Noma nami ngiyathanda ukufaka umoya omubi nala ungangeni khona. Kodwa isikhathi esiningi abantu abamthandi lo obasizile. Kuvele kube nento ebaxabanisayo. Ngisho lapha kuma-artist ade ngilalele mabekhuluma, omunye esho ukuthi sasihamba ngemoto kabani esisiza. Ngangifika ngisho yabo, njengoba nje umalume echaza ukuthi-ke mase kuba right akasamfuni lowaya. Noma usuke ebona ukuthi mhlawumbe uzobona ukuthi umkweleta udu. Ngisho kumabhizinisi kunjalo. Lona ofike ekuqaleni ade ungenalutho, wathi kwaba khona okubambayo awusamthandisisi. Hey, i-weekend ke sengizohema udu. Hayi guys, bye bye.